Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngani zakwethu ngicela uma ukuthi uyavelela igasi, ngicela wenze kufanele icupho subscribe, ulike bese uphawula. Uphumela obala umculi kaMaskandi uSigwebo Sentambo waqeqa amagula echaza ngokwenzeka laphana odabeni oluthinta ubaba uThwalofu Namankentshana oluthinta u-Ayanda Msweli uphinde futhi kuthinte uMthandeni Nongizwe Mchunu kuwudaba-ke seluqubula omkhulu umsindo ey'nkundleni zokuxhumana. Kanti-ke lo mculi kaMaskandi useveze iqiniso njengoba linjalo ukuthi le ndaba lena isukaphi, yini nani okwenzeka kuze kufike la indaba esikhona namhlanje. Lo mculi kaMaskandi uSigwebo ukuveza ukuthi lento eyenzakalayo la ey'nkundleni zokuxhumana iyamcasula, hhayi okokudlala. Kodwa ngale ngokukhuluma kakhulu, ake uyizwe nansi inkulumo yakhe ngesikhathi ekhuluma eveza lezi ndaba zokungaphatheki kahle ngezinto ay'bonayo zitholakala ey'nkundleni zokuxhumana. Baba uMbomvu, uNomafu ngicabanga ukuthi mhlawumbe noma uzama ucingo angazi. Nxese wemahlobo. Sanibona mahlobo. yebo baba njani? Niyaphila nina? Hayi siyaphila. Angani ngizwakala sengivele ngamanje eceleni komgwaqo bese ngisendleleni bese ikhona engiphuthuma khona. No, akunankinga bhuti uSigwebo. Bhuti uSigwebo, to cut the story short ngoba uhamba endleleni. Cha, mfethu umuntu ucommentile la odabeni oluphathelene nokhuzana. Nomalume wakho okubaba kumina ubhuti omdala laphana ulokhuzana ubaba uThwalofu oyilegend yakwaMaskandi ngezona zonke izimo ezenzakalayo nezinto ezisherayo la kuma podcast nabeyindaba. Kuningi osekushiwoyo kodwa esikukhona kakhulu inkulumo ebekhona phakathi kwakhe nobaba uAyanda Msweli ngicabanga ukuthi igciniso usudweshu lwangaphakathi nolwangaphandle emphakathini. Angazi ukuthi ubhuti njengomuntu engibone vela khona inkulumo lapho khona engengayibona ku YouTube iveza ukuthi ubhuti uSigwebo uyena umuntu insista kakhulu nowalekelela ukuthi ubhuti lapha uMthandeni agcina kwazile ukuhlangana nobaba uThwalofu. Kuningi kwaba khona ngoba ngizokuze kukhulunywa nangezinto eziphathe noma cross noma isupport ukuze kuzoshuthwa lento eyayishuthwa ngalesikhathi leso. Ubhuti bengifisa ukuza ukuphawula kwakhe ngalolu daba ukuthi into ngisukapi imi kanjani kwenzakalana. Cha mfethu anginqamlele nje ngibingeleleke nabafowethu abakuma comment. Uyazi ukuthi mfethu kunento eyenziwe labantu laba cishe abakwaXhosa noma nabesuthu bayenza leyo ukuthi umfana uma ngabe engena esigabeni esithize sokuba umfana ahambe yohlala entabeni nabanye abafana bekhulisana ngendlela abakhulisana ngayo. Lokho kumenza ukuthi abuye ethi mayebuye ekhaya ibuye senenhlonipho esekwazi ukuhlukanisa umuntu omdala nontanga yakhe. Thina-ke njengamaZulu ngicabanga ukuthi leyo nto leyo asinayo inhlahla yokuyenza. Yikho ukubona nje njalo masikhuluma sihlale sikhuluma into elihlaza ngoba sazi ukuthi sihlakaniphe kakhulu kunabanye abantu. Futhi thina sazi ukuthi ayikho into esiyoyikhuluma siphikiswe ngoba njengamanje sinamalungelo esawanika uThabo Mbeki. So-ke vele into lena nje siyikhulumayo ngisho ungayichaza ngendlela ongayichaza ngayo. Uvele umuntu ongafuni ukuzwa ngalendlela ozobe uyichaza ngayo akezuyizwa. Kodwa ngizoyibeka into engiyaziyo, ngizokhuluma mina engikwaziyo. Umuntu nomuntu uzokhuluma akwaziyo lapha athanda khona. Ngikuhloniphile nje futhi ukuthi ngize lana ngikhulumile nawe mina ngiqale ngafoyela ungizwe. Ngamtshela ngalento ukuthi iyanginyanyisa ngendlela eyenza ngakhona. Awu yebo. Ukhona ukuphatheka kabi khona ukunyanya iyanginyanyisa. Ngamchazela futhi izathu zokuthi inginyanyisa ukuthi yini. Ngase ngifonela wena. Yeah. Kunomuntu ke mina elingashonela ngangamfonela ngalokho umhla ka1 ngoba nanoma yini engisuke ngicabanga ukuyenza mangabe ithinta nje ukuthi izothinta abantu noma bethinta mpho umculo ngiya ngimtshela. Yebo bhuti. Oyethu uyabona ubaba uAyanda Msweli akukhona elincane iphutha kule nto. Ngisho ngabe uyibuze ngayiphi indlela le nto. Akukho lapha wrong khona. Ngisho ngabe uyibuze ngayiphi indlela le nto akukho ubaba uMsweli lapha wrong khona. Kuukuthi
sinenkinga yazi ngithe ngathi mangikhula ngezwe kuthiwa kunento impene leyo nto kwakuthiwa itholakala ebantwini thizeni kodwa ngiyibona ngathi singene kakhulu emadodeni futhi semlonyeni ngendlela okwenzeka ngakhona angibaza abafana banamhlanje ukuthi ukukhuluma ongaka bakuthathaphi mfowethu lento ihamba kanje uyabona ngafonela uMasondo kwakuwelesibili wathi uMasondo unjani Sigwebo besicabanga la sinomthandeni nongizwe ukuzovakashela inkosi yoMaskandi okumalume yebo kulwesibili ngathi mina kuzoba into yanini wathi uMasondo sicabangela olwesine yabo ngathi uMasondo mina lento siseduze kakhulu kanti isimo asimile kahle since umalume nimazi ukuthi akasebenzi nami futhi imicimbi angisayithola tholi uyabo ngoba nami bengizolekelela la engingalekelela khona uyabo yebo mhlasimpe masingazama ukuthi lento ke sibuye siyihlele ngizoke ngikhulume nomalume athi uMasondali Sigwebo i-date esinayo thina eyangolwesine akumcela umalume umuzi ukuthi uthini nathi Sigwebo ngoba isimo sakho siyasazi siyolekelela lapha silekelela ewasho kimi kancane bhuti Sigwebo ulokhuzana ubhuti laphana uMasondo Nyambose unqamukile waveza ukuthi bayokwazi ukulekelela lapha bangalekela khona ngoba isimo ngoba phela sengichazile ukuthi mina ngoba ngingasebenzeki nje kanje lento yemicimbi sinabantu bayo uyabo isiqashwana ngesisebele kulento yemicimbi uyabo bathi bazolekelela abangalekelela khona ngathi naye lo anginankinga futhi leyo kakhulu yes ngafonela ungizwe naye wakhuluma same story so ke ngifuna lento kuyinqamulela ngamfonela umalume ngamchazela ukuthi malume lana kuzofika ungizwe ehamba nomthandeni angimbalanga uMasondo ngoba ngiyathi umalume ukuthi kancane ngazi uMasondo yebo ngafranta ngongizwe ngoba ngiyathi ungizwe uyamazi yabo bazoshutha kunento eyenziwa umthandeni yak TV bathi bazoshutha leyo nto leyo kodwa bazolekelela ngakho uyabo yebo umalume wangiphinda ngento eyi1 wathi umalume mshana uyazi ukuthi mina angisebenzi anginamali mina uyabo futhi ngeke ngihambe mina ngihambe ngicela ukudla emzini yabantu ukuthi kudlo ngizwe ngathi mina malume no mina ngizozama ukuthi ngingenelele ngendlela engangenelela ngayo ngingqongqoze la engangqongqoza khona ngoba ngicabanga ukuthi malume uma ngabe kuukuthi umthandeni uza la nawe uzoba nethuba lokubuza ofuna ukukubuza engangike ngakuzwa kumalume kusho mina ukuthi kungani umthandeni emagameni onke azakhethe yena ukuthi athi wawuyeka umculo wo12 ngoba umsizanga ngalutho ikhuluma ngikhuluma nomalume leyo ubhuti Sigwebo uyayazi leyo nkulumo isuka kumthandeni ngiyayazi phela ngikulu ngekhanda mina nguphuza futhi utshwala ayikho into engayikhuluma bese ngithi sengiyikhohliwe angiphuzi isidalo mina akaze ngiphuze futhi manje usuthini manje abantu abaphuza utshwala kodwa ke asiqhubeke bhuti yebo ngifuna ukuthi ke mina mfowethu umuntu omunye ngamfonela ngalento ngafonela yena baba ungubani lola we-clean government yebo ngimbikela ukuthi njengoba bengazi ukuthi uyelekelela ezintweni eziningi mina ke naye siyazana ngenye indlela ubaba nje kimi engazi ukuthi manginenkinga ngikhuluma naye kuzofika umthandeni la ehamba nongizwe bezokwenza 1 2 3 manje seku late engikhumbula kahle ukuthi ukupaquza kwami ngize ngithola usizo uncedo eMhlathuze umuntu onesandla kakhulu ekutheni sincedeke eMhlathuze uyena ubaba ungubani mana webhuti Sigwebo ngoba sisemphakathini ngale nkathi kuzoza omthandeni isimo esenziwe ekhaya uku-accommodate ihambele ezobe zikhona noma mhlawumbe kuzobe kunosaziwayo osaziwayo ngoba phela ungizwe usaziwayo umthandeni usaziwayo
kwagcina kuphoqeleleka ukuthi nigcine nize nilekelele umasipala noma mhlambe emhlathuze ukuze nikwazi ukuba accommodate bebe bezoshutha mhlambe ishow ekhaya. No phela mfowethu yabo nje mina njengami njengosigwebo. Yebo bhuti. Ukuza kaMthandeni kumalume ngakujabulela. Uyabo? Yebo. Kujabulisa ukuthi akekho umculi oseke weza lapha ekhaya ethi uzohlala nomalume uMthwalofu kunento azoyikhuluma naye, uyabo? Yebo bhuti. Le yanto ngayithanda kakhulu, uyabona? Ngangokuthi bangakutshela ukuthi mina izingane ezinye zikamalume uMthwalofu, malume nezingane eziningi kakhulu. Zayingafuni uMthandeni eze laphana. Zazi ngimise ngombuzo oyi1 ukuthi ngoba wathi umculo woThwalofu wawuyeka ngoba umsizi uzofunani manje pho kuThwalofu ngoba into ephathene noThwalofu futhi yena emsebenzeli. Uyabo? Yebo. Ngagcina ke ingane futhi kodwa ubhuti uSigwebo wakuvumela futhi lokho naye bewayekwazi wakuvumela ukuthi uMthandeni eze ekhaya. Njengoba phela ngithe angigule ekhanda athi bengikhuluma khona lokho ukuthi la emculweni mfowethu kunento ekhona manje okumele abantu beyiunderstand. La emculweni uyazi ukuthi mina njengoSigwebo ngingakhuluma into manje ngiphinde futhi kusasa ngikhuluma enye ephikisa le kade ngiyikhuluma. Yebo bhuti. Yabo yini into eyenzeke emculweni ingoba ukukhuluma kumahala uyabo nanokuthi ulimi ngoba luhlala ematheni nje amathe kuyenzeka kushisa ukhuluma into ozoyikhuluma manje aphinde akushisa kusasa uphinde ukhuluma uphikisele into ade uyikhuluma uyabo ngayithatha le nto kaMthandeni mina njengento eyijoke ezumculi uyabo ukuthi ubengayikhuluma personal ukuthi ulwisana nomalume uMthwalofu uyabona nezingane futhi ngayi-understandisa ukuthi cha lento ayiyona lento eniyicabangayo uyabona okungenzeka uMthandeni wayeyikhulumela uzofika icaze kodwa babeni mayifika la uyabo ngangokuthi izingane zagcina zithi hayi lento le angiyiphathe mina ngize ngiyiphethe uyabo ngiyezwa mina ke mfowethu umalume uMthwalofu ngiyomlwela ngize ngife makuthi kuyofa mina kuqala ngoba ngicabanga ukuthi yena umuntu mina engihlale naye sihlale endlini eyi1 iminyaka engaphezulu manje kwe20 uyabona so ke yikho ngingafuni ukubona umalume eqhaphazeka so ke mfowethu ke ngifuna ukuya kulento mina kaMsweli kakhulu ngiyakubona konke lokho okunye yes engicabanga ukuthi yona esibhizi ngayo futhi sayithola inkomo kwenzeka kunankinga into engayisho nazo nabulala ngisho inkomo no mfowethu vele emangabe nje umuntu obahloniphayo abantu sazi isintu nesizulu umuntu mawuzovakashela umuntu omhloniphayo noma omkhonzile wenza lokho kusemandleni akho uyabo so kumasipala ke ngokuthi sasingeke sithi ayisithengele igrocer nani ngathi sekulanjiwe manje lapha ekhaya sasenzela thina ukuthi abantu bedle ngoba sasathi okay hayi ukuthi sasingehlulwa into ezodliwa uMthandeni nongizo cha kodwa sasathi masingathi kuza uMthandeni ngakithi kunenqaba yabantu abazofika lapha ekhaya njengoba kwenzeka vele uyabona yebo so sasenzela leso simo leso esikanjalo yabulawa inkomo ngase ngiyamtshela uMasondo ngizocethi ngizomgada mina umalume ukuthi nifike right engakaphuzi ngoba umalume mangabe sephuzile yonke into enizobe niyikhuluma naye kuzose seyikhohliwe umalume yonke lonto uyabo because umalume usemdala uyabona uma esephuzile futhi uzokhuluma noma ngayiphi indlela kungenzeka abanye begcine sebephoxeka uyabo ngoba umalume ukhuluma noma kanjani uyabona wathi uMasondo isikhathi bazosigcina umalume mina ngahlala naye ngimgadile kwaze kwashaya u12 ngabona ukuthi angikwazi phela ukugada umuntu omdala awontanga yakhe bayaphuza ngapha selokhu ngimgadileke manje ebe eyazi ukuthi unotshwala wakhe akubonile ngikuthenga uyabo yebo ngamyeka umalume baze bafika ngo2 ke uyacabanga umuntu oyiphuzela nje ugoloko nje ongaphuza ubhiyo uphuza nje ugoloko ukuthi mangabe ezoqala ngo12 ukushaya ukuthi uzomfica senjani uyabona ngaphezulu umdala lo muntu uyabona yebo vele usukhuluma wedwa uyabo so ke mfowethu bashutha nomalume bangibiza futhi udaba seluphatho bangibhize emabhodweni lapha na mina bangibiza ngafike ngalalele ngangulalela ngasuka futhi ngahamba ngayibuyela emabhodweni uyabo ukufika kaBaba Msweli
akuyena uAnda Msweli okhuluma indaba kaMthandeni, umalume okhuluma indaba kaMthandeni futhi akakhulumanga ngomthandeni, ukhulume ngongizwe uMsweli, yabo. Yebo. Umsweli mfowethu mangabe ukufika kaMsweli miyeza ngeke nginitshele zonke indaba njengabantu bafowethu ababuye bebengathi bazi intatheli futhi abenzazi zonke. Ngizokhuluma lokho enikufuna kuphela manje. Una kunjani? Akunakho okunye engikwaziyo. Engikutholile ngizwele ukuthi ubaba uMsweli ngoba kade ekhona ufike walekelela umalume ngesamba esingaphezulu kwemali elinganiselwe yenkomo, angazi bathe ethi 10 kuyaphezulu. Angisho ukuthi kuconfirm lokho, kodwa ngizwile nje ukuthi kushiwo naye lapha dengizwa khona ukuthi lapha endlela ehamba khona uhambe wacoshele ebhakedeni lakhe wasiwashiya imali ukuthi 10 to 15 kuyaphezulu into kanjalo ukulekelela umalume mhlawumbe ukuthi abone kwezinye zezinto lapho kushoda khona. Lokho bengisakuzwile bese kuba ne-interview but of which ngikhuluma ngento ekade i-off cameras ukuthi uthe uAnda Msweli engashuthwa. Ngikutholile ngisabuze mina ngithi ngizoba nohlobo lo live olukanje lapha ade ngithola khona. Angazi ke lokho kwaziwa oSigwebo naye umalume ngoba kade bekhona ekhaya, of which bekuwubuntu ke uma bevakashela umuntu ongasasebenzi njengawo umalume bekukuphila kakhulu ngoba umalume wakhala even nakuma podcast ngaphambilini wathi ngoba kade kuza umcimbi yena eseka nje bekube kubi kuze kwadingakala ukuthi anxenxe somewhere abantu abathize ukuthi bazama ukuthi bamlekelele ukuze ezokwazi accommodate abantu abazobe besekhaya. Lokho engikushoyo ngikhuluma iqiniso uma ukuthi mhlawumbe kunomuntu objectayo ngicela ukuthi angiphikise with fact mangabe kungenzakalanga ngoba abantu bayabuka la and abantu baphinde babe izintatheli nabo ngokwabo. Ngiyabonga. No Miyeza, ngifuna ukuthi ke mfowethu yabona futhi ukufika kaMsweli bekunomngcwabo kababa oshaya isigince ngayini zoma. Lapho okukhulume khona ubhuti uSomnandi ekhuluma ngama legend. Yebo. Okushuthi ngicabanga ukuthi uSomnandi ke umuntu loyana engingakholwa ukuthi unenxa nomalume futhi engazi ukuthi uhlala eselmalume into ezinhle. Okushuthi igama likaMalume shuthi akalithintanga lapho. Kwase kuba nabantu abangenelelayo ukuthi akangakhohlakali umalume uMthwalofu, akangakhohlakali futhi ucela zemnike eze abantu abama legend, uyabona. Ubaba uAnda Msweli ke ungena kanjalo kulento mayibona kulokhu ukukhulunywa kuze kucommentwe nasezintweni zakhe epageni lakhe ukuthi ubaba uMsweli kusamele kayobheka uThwalofu, yabo. Isimo saThwalofu asihambi kahle kubhala abantu epageni likababa uMsweli. Ubaba uMsweli kusefonela mina, usefonela omunye ubaba angisathi ubaba uZondi lo wama driving school la eThekwini. uZondi usefuna inamba yami uZondi uyithola kuZimdola. Sebeyangibuza ke ngomalume, ngiyabatshela isimo sikaMalume asikho sihle since kuumuntu ongasasebenzeki nami futhi ngingasakhona ukuthi ngibizwe emcimbini, nemicimbi engibizayo sisebenza ukunderstandiswa into eyenziwayo. So sengize ngathi sathi hayi ngivele ngiphume kulezi zinto zomculo nami ngihlale ekhaya ngiphile ngendlela engizophila ngayo, uyabona. Yebo. Wayesengitshela lo baba cha kade khuluma noMsweli bafuna ukuzobona umalume belekelele lapha bangalekelela khona since kuumuntu ophila ngokudla amaphilisi manje okungamele ngempela okungathiwa ibreakfast akanayo ekseni, uyabona. Ngase ngithi mina baba ningeza nizoza nini? Wayesethi hayi uzoke efonele uMsweli. Wamfonela uMsweli bangifonela sebebobabili. Bathi sizofika kusasa. Ngathi kubaba uMsweli ngizocela ningazise isikhathi ukuze ngizogada umalume engaphuzi ngoba umalume mayeke waphuza uzosuka khulume ngenye indlela, uyabona. Kanti mina ngiyayihlonipha indlela osebenza ngayo baba uMsweli. Akumelanga ke bese ngathi manje kwafika umculo kaMaskandi oyilegend wazolimaza indlela yakho yokusebenza, uyabo. Yebo. Nenhlahla ubaba uMsweli wangihlonipha mfowethu, wangithatha la empangeni. Ekseni wathi asambeni sengimalume ngathi mina ngicela siqale enkosini siyobika enkosini ngoba yonke into esukuyenza ngamalume even nje uMthandeni ngahamba ngobikela inkosi bezofika, uyabo. Ngoba umalume thina ngakithi obuka ubaluleke kakhulu mhlambe bengangamnaka abantu bakwezinye indawo thina umalume ngakithi ubaluleke kakhulu ukuthi ayikho into ongayenza ngumalume ngempela bese nje ngempela ukuthusa uyenzile nje usuyenzile, yabona. Siphila nje kanjena, uyabo.
Yebo. Masifika futhi kumalume ubaba uMsweli afika athi ngidlala isicephu phansi nesithatha isicephu ngisendlala bekuyimina nomalume sobabili ngidlala isicephu phansi avula ibhakede athi ucela ukuthula inkunzi embongolo abantu kade ngihambe ngokucelela inakhunjane kubo into yokuthi uphile akaze ngize ngiyibale niyosala niyibala ngoba angifuni ukuyishutha uyabona ngoba mangayishutha ngizobe sengikwehlisa isithunzi wayithulula le mali bawumswele esiteshini yayi no 10 rand nje abaningi no 20 rand no hlweza uyabona Yebo. sayigoqa nesicephu sayibeka eceleni wayesebuza baba umswele ukuthi yini inkunzi yembongolo ongathanda ukuthi ngikhulume ngitshela abantu ngawe since umuntu ongasaphathekile kahle ngokuphila empilweni nangendlela ke nje ukuthi ophatheka ngayo ngomasipala bangakini abangakunakile ngakhona yabo Yebo. wakuveza kumalume akuveza kodwa wayesethi ngisacela enkulumeni ozongibuza yona Msweli wayembiza ngesithakazelo Nongane ungamshiyi unjomane wasemhlathuze ongisize ngokungithengela inkomo ka17,000 nihlaselwe ungizwe nomthandeni inkulumo kamalume leyo ngikhuluma kamalume leyo kungakashuthwa uyabo Yebo. kuthi ngizocela mawungibuza ngifuna umbonga lo muntu ngoba wafihla izinqe zami noma ihlazo lakithi uyabona Wewubhuta uSigwebo ikhona igama la elisebenziswa umalume lokuhlasela ngicabanga ukuthi walizwa ningakabikho on cameras abantu bakuhlasela kanjani nivumelene ukuthi niyabonana futhi ngesihle ngoba mawusebenzisa igama ukuhlasela sekungenye into phela ungakhohlwa myezi ukuthi mina omasondo babekhuluma nami abangakhulumi nomalume ayikho into wrong ngomalume lapho ngoba imina futhi ngaconvince umalume ukuthi akakuvumi ukuthi beze ukuhlasela kodwa ke futhi wayekwazi ubhuti uSigwebo wasethini wawusuthini malume mayesethi kuMsweli ubehlaselwa mfowethu umalume phela ukhuluma noma yini mdala kunami mina ngikhuliswe ngenhlonipho mina angikwazi lokhu ukuphikisana nomuntu omdala mayekhuluma indlela yakhuluma ngayo yebo ngoba ngiyazi mina ukuthi inkulumo kamalume ayingekhona ukuthi uyaphoxa noma manje kunabantu asebagxeka ngiyamazi mina umalume yabo hayi ngizwa kahle bhuti futhi ngiyabaza abantu abadala nawe miyeza phela musulokhu ungibuza imibuzo manje engayi-understand uma ngifuna ukubeka lento mina ofuna ukuyizwa ngiphume kulento yabona alright bhuti ngiyezwa ngilalele kwethu ubaba uMsweli kuthe kusakhulunywe kanjalo wasuka ke ubaba uMsweli kwaphoqa ukuthi ayofunda manje itraffic uyabo yebo engakaqedi umalume ukukhuluma lento uyabona uma ngabe esebuya uMsweli wathi kumele aphuthume eThekwini kunesimo ngela siphuthume eThekwini ngicela ukuthi sishutheni mashinyane ngane yami siphuthume eThekwini uyabo yebo bhuti engakezwa uMsweli ukuthi umalume omthandeni babezokwenzana uyabo yebo so indlela mfowethu uMsweli abuza ngayo ubuza njengomuntu oshiye vele indaba ithi kufanele kubongwe lapha yikho ebuthi omthandeni babezokwenzana uyabona yebo vele ke umalume mfowethu angifuni uqamba manga umalume vele akathi omthandeni babezokwenzana akazi vele ngoba bamfica vele umalume ephuzele wakhuluma ekukhuluma uyabo umalume mina izolo ngizathi malume ngicela silibuke lolu hlelo lukaMthandeni luzongena ngo5 uyabo mhla simpeke ebese uya understand ngoba bakufica vele kulesi yasimo ayikho ivideo futhi eyavela ukuthi nayo inkulumo kade uyikhuluma uyabona kufanele ke malume ungazi ukuthi kwakumele uphendule uthini uyabona yebo bhuti yakhuluma yakhuluma kunenkulumo eshiwo ungizwe lapha ethi ngilethe nayo inkosi yomaskandi utshela umalume isho sebefike nomthandeni isho lapha ku TV ngizela nayo inkosi yomaskandi uyabo umalume ubuza mina ukuthi awukahleke emshana mangithi lo mfana wayezofuna ukuba inkosi yomaskandi ngirong kuphi ngoba nangi lona ahamba naye uthi ulethe inkosi yomaskandi utshela mina kwakumele ngithini ke mina umuntu mayisho njalo ngoba wayezongibika ethi njengamanje angiseyona inkosi yomaskandi manje inansi ilapha athi malume yikho phela ngenze ngithi mina ngoba phela usuze wayibeka ke mfana kufanele kuye emsakazweni ngihambeke ngiyokubeka uyabo sekusho umalume lokho uyabo kodwa nje bafowethu vele into emhlophe ingcoliswa ibala elimnyama kodwa sayidini likaMsweli
ngisaqala imkhibi baba Msweli kulento. Ubaba Msweli akekho umuntu ongamazi ukuthi usiza abantu, uyabo? Nanokuthi udla imali yama donation, ngicabanga ukuthi sikuzwa ngabafowethu laba abazi kakhulu kunathi, uyabona? Mina nje ngake ngafaka ebhakedeni lika baba Msweli, uma ngabe seyibuye ezosiza ekhaya, nginalento ukuthi okay, lento ukuthi uphosa ngenhla umukele ngezansi iyenzeka manje ngoba naleli bhakede selihamba liyabuya lizaphi lize ekhaya manje, lizosiza ekhaya. Nawe kini liyosiza mase kunenkinga. Angingathi bafowethu umuntu uma ngabe ngempela ungakehlelwa zinkinga ezidinga ukuthi usizwe abantu bese uhamba uthuka abantu, yabo? Even nana lento kaMthandeni, uyabona abafana bakithi lento kaMthandeni le nto yaba yinhle ayibanga nacopho ndawo right umalume uyikhulumile ngendlela ayikhulume ngayo nangendlela yena ayi-understanda ngayo, uyabona? Asikho ukuthi manje lokhu kulwiswa uMsweli kulwiswa umalume. Abantu abafuna ukulwisa umalume abalwise mina ngoba imini engavuma ukuthi uMthandeni naye lapha ekhaya. Webhuti uSigwebo usuzokhululeka. Kunento lana ilento zanile oyiphakamisile. Umalume uthi wayengazi ukuthi oMthandeni babezokwenzana. Kuvela futhi ukuthi umalume kwaze waqala ukuphuza ngabo 12 elindo oMthandeni. Lokho ngabe wakusho ukuthi umalume anda engabazi ukuthi yini injongo yabo bezekhaya. Ngicela ukuyibuza nje besiba u2. Ungizwe ngiqale ngathini nakho njalo Mnyeza mangiqala inkulumo yami? Yebo bhuti. Ngitheni mina engaconvince umalume ukuthi oMthandeni ungizwe uza noMthandeni bazoshutha into kaMthandeni ye-TV. Oh yebo. Uyabo? Yebo. Bazoshutha into kaMthandeni ye-TV. Hayi bhuti ngingabuza izinto eziningi engathi ngiyixoki noma ngiyintatheli. No kubalekile ngiyezwa mfethu into engicabanga ukuthi la esuse kakhulu uthuthuva kubaba uMsweli ukuthi abantu kade bebuza ukuthi mina amakhomanati ngwabona ukuthi kungane bebuza ukuthi ubaba uAyanda Msweli ubuza kanjani ukuthi uMthandeni noNgizwe babezokwenzani la uma ngabe ezobona uLokhuzana uma ngabe ezobona umalume lapha. Enye into futhi ngeke ngabona abantu bekhomenta ngayo ukuthi ubaba uLokhuzana ubaba lapha u12 legend kaMaskandi iqale kakhulu ukuvelela noma mhlawumbe ukuthi bakhulume ngayo ngoba abantu bebeyijombile indaba yalapha yentshebe le kade idlulile emhlabeni ezingane zoba bathi umuntu okade ekhona noma mhlawumbe okade evelile veza ubaba uLokhuzana ubaba u12 bekuuye uMthandeni ngoba kade ebonakala ku trend einkundleni zokuxhumana. So bese mase kusuka lapho sekulandela ubaba uAyanda Msweli usemvakashela eduzane after lento kodwa ke ungilaphile ngoba ushilo ukuthi into isuka lapha emncwabeni nama legend ubaba uThokozani la ngaye ekhuluma ngawo. Ngicabanga ukuthi kuyawuphilisa umphakathi lokho. Ya mfowethu mina ngokwami nje ngicabanga ukuthi futhi ngiqedile.